Hello Lejani. Yes baba. But that is sicela umxhaso. Xasolani baba. Izindlu lezi kahulumeni lezi uthulumela athiwa asikhandeleli zona. Umxhaso phela awucela ukuthina baba. Kanti ukhanda bani kade? Khanda uhulumeni. Kade adwena ukhanda imxhaso, athiwa ukhanda imxhaso. Mina ngikhanda imxhaso approve kuphela approve uhulumeni. Ephuzile? Approve uhulumeni. Ngicela uchazela ngesizulu mfethu. So ilenuzana uhulumeni uyakhipha isamba esithize ukuthi okay ngizodevelopa noma ngizodevelopa indawo ethize and then besenza yonke into. Ethi uzodiza endaweni ethize. Uyangizwa kahle? Ngiyeza ukuthi uhulumeni ukhipha athi uzodiza endaweni ethize. Azizodiza no uzodevelopa indawo ethize. And then bese kuba neprocess ke bakhona phakathi kohulumeni nabantu abathize namakhansela babhalise benze yonke into. Uma ibudget isi-ready kuyo ma uthola umxhaso wakho akuvela nje. Futhi mina vele ngabe mina ngiyekhansele ngithi ngifuna ibudget. Bafika ibudget leyo ngithi uthi uhulumeni ibudget umxhaso base bayakunikeza. No. Ngeze njalo kanti uzothola umxhaso. Ataka uDlamini unomxhaso. Uthe uDlamini unomxhaso. Ngoba mina ngenzani mina? No, iyema. Into easy uzithola kahle into fanele uhambe ilentuzana ama meeting asemphakathini konke wazi izodwa. Ungahambi ngozokwazi ukuthi kuyizwe. Ngihambe ini? Hamba wa meeting, hamba imhlangano. Into nje imhlangano. Inamba ngithola kanjani? Nginikeze uDlamini. uDlamini uthola kanjani? uDlamini unomxhaso uDlamini sihlala naye la eDalton kodwa unomxhaso manje le emakhaya. Kodwa mina nginayo inamba kaDlamini nje. Akadayi inamba yakho phela uthe kimi uno connection wakhokha yena wakhothola umxhaso ngekulungwane eziti. No ayikho lo number 1 inamba yami angiyikhiphi number kanjani. Ngithathe eDlamini manje ngabe ngiyithathe phi ke mfethu? Yes yena uDlamini lo. Uma iphuma number kanjani? Number 2 umuntu avela fole imqala phansi. Basethola umxhaso. Akavele no. Basethola mina umxhaso ke uqonda uJesu mina ukunika umxhaso. No mina ngikhuluma ngenamba yami. Cha ngiyayibona inamba yakho ngithi mina uqonda ukuthi umxhaso ke unike mina. No umxhaso ngeze kunika wena ahamba ngoba vele mlade kabe ukuthi vele mlakhisha inyubaza thina njengoba vele sikhisha inyubaza. No wena into efanele wenze phela hamba imihlangano yemedenzani ecommunity ngakini kuphela imhlangano yabaqembu kanje nokukhethwa kweyinkosi. So unless wena uthi wena angithathe mhlambe ephoketheni lami ngichase ngikwakhela indlu ukakwenza lokho mfethu. Uma ufuna ngikwenza lo usakhuluma ukuyabonga mntu kaNkulunkulu ubulungisa igaba lakho. Yebo uNkulunkulu wayeqabhe ngobazi ukuthi wena vele uyolungisa into kaBhloko. No, it's not. Njengamanje ke into kaBhloko seyilungile webulungisa. No ayilunganga ayilungile. Kanti uthini mina ngawashintsha kodwa washintsha udludla. So lo ngeke ngivele ngikwenze ngizoqala ngibheke isimo sakho nakuhamba kanjani ngempela isimo sani isimo sempilo kuyaphila vele isimo sempilo kuyaphila ke ngiyakuza vele umqabaqaba vele ngezenze lokhuluma ngayo vele la ekhanda kwenyona engekho kahle endizile. Awuyakethuka phela manje. Ngiyakethuka mfethu ubaba wakho kakusho nje lokho ke mana mfethu umxhaso uyakunika asiya ke indaba zenyoni uyakunika umxhaso noma cha? Umxhaso no anginika umxhaso. Awukunika umxhaso? Akunika umxhaso. Uyaqaba? So uma ufuna uyaqaba lo mxhaso lo attenda i-meeting omphakathi njalo ngizothola vele ngibe lekhadi leqembu uzokwazi uthola umxhaso. No akusebenza amaqembu umxhaso walo mbani. Lungisa. Yebo.